Ngiyabonga abafana bakwethu. Ngiyabonga uciko bwenu nikwazi ukuveza into enje nami ngiyajabula. Anginibingelele babukeli bobuhle besintu nemvumo kuzo zonke indawo lapho nibukela khona ubuhle besintu nabathandi bepage. Siyacela mbukeli ukuthi kuzo zonke indawo la ubona khona le video ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi ushaye ufollow ukuze uzohlala njalo uthola ama-update ngokwenzekayo ngokwesisoka nje nangokwesintu esikulandelayo. Namhlanje njengoba nike nazo babukeli ukuthi sidlulelwe ubaba noma ke ngithi umongameli wesisoka masingayibeka kanjalo sithi ujikijela umuntu ngisheleni phansi kwanyuso eMathebethu nalapha insizwe besiyibambe khona iminyaka eminingi isesisokeni ishaya amabheji kalo zonke lapha kade hamba khona. Kodwa angizogeqa amagula ngoba senginayo ubaba uSayi umfowabo kaNgubane lapho ezosichazela khona ngakho konke nangaye ubaba ujikijela umuntu ngisheleni. Angikubingelele mfowabo kaNgubane ngikwamukele kuhle wesintu. Yebo siyezwa mbovu indaba ezibhlungu ezehlele amabhungu ezehlele insizwe zesisoka siqhemeka ingozi engiqwantwala ngokuthi sidlulelwe umuntu besingamfanisa nomongameli esisokeni. Mawungasithatha usibeke ngokwenzeke kubaba ungathini? Ubaba udlulile ngomhla ka 10 yona lenyanga uDisemba 2025. Yeah. Ugulile ubaba. Ugulile isikhashana impela ehamba nabo kodwa ukuthi ke kuthe mase kufika kulo December kwathanda ukumqinisa wathi ngomhla ka 10 kwase umene lakhe. Njengoba usushilo nje ukuthi ubaba uthatheka njengomongameli nami ngikakuvuma lokho kodwa akamele amabhungu kuphela. Ubaba bewumuntu wabantu, ubaba ngisho emndenini ube yinsika. Mhlawumbe into engayisho nje ukuthi umndeni nje wakithi kaNgubane ulahlekene simanje uqhemeke ingozi ngeqhwantwala amabove wonke nje alahlekene. Isigodi saseMathebethu silahlekene, amanyuso wonke alahlekene. Igodi noma ngathi izizwe zonke zilahlekene. Ngaba isiphi nasiphi sizwe saziyo silahlekene ngezinto abebambe kuzona iqhaza elikhulu. Ubaba bewumuntu obedlala kakhulu ingoma ehlanganisa abantu. Ubaba futhi ubumthola futhi nakwezepolitiki emphakathini. Ubaba ubehlanganisa nje ngayo yonke indlela abantu nje futhi nje ngathi nje insika nje kweli siweek kaNgubane siweek kaNyoso siweek eMathebethu akubanga mnandi. Kodwa ke njengoba wazi ukuthi kunomcimbi obukade uhlala ube khona njalo iminyaka yonke njalo ngoJanuary 1 njalo makuJanuary 1 bekunomcimbi obizwa ngokuthi ihlahla kunjalo. lo mcimbi lo ubaba omunye wabasunguli bawo waqala ngo-1972 ngangakazalwa mina. Lapho ke kwakuyoma ngingazelwe mina bese yintombi naye omunye wabasunguli baleyo nto futhi yayiqala uyena. Babenzela intombi kakhulu ukuthi makuhlukanisa unyaka kube noKhisimusi weyintombi. Okay. So baplana ukuthi
njalo ngomhla ka-1 akube nokhisimusi wentombi. Makuqala unyaka kube nokhisimusi wentombi. Intombi ihlangane kube nokujabula nomakoti nanomdlalo. So kwahamba-ke yabankulu lento. Yagcina kungaseyona yentombi kuphela. Sekuyezizwe. Ngaleso sikhathi sekuyezizwe sesikhulile nathi. Sabona ukuthi hayi manje isinkulu kakhulu. Ekuqaleni siqale sacela kumasipala. Umasipala wethu kwasilekelela amandla ngifuna ukuqamba amanga. Wethe khona la ekasilekelela khona. Iminyakana nje. Esilekelela sizamile ngoba sesikhulile senza ama-proposal. Wasilekelela umasipala. Kwahamba washiya endleleni umasipala. Mhlawumbe manje sekuneminyaka mhlawumbe ebalela mhlawumbe 8 ashiya endleleni. Ngokuthi bese ngikhona-ke mina sengikhulile nesimo sami ngibona ukuthi mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngilekelele emphakathini wangakithi. Ngabona ukuthi mhlawumbe iyona ndlela yokuthi nginikele emphakathini wangakithi ngoba umphakathi wangakithi ujatshuliswa ilowa mcimbi makusuke kuDisemba wengoma. Ungahamba ukhiphe imoto basemabhishi le baze baye. Bajatshuliswa kakhulu ilowa mcimbi wehlahla. Awusajabulisi-ke bona kuphela, usujabulisa izizwe ey'ningi ziyazi ukuthi makumhla ka-1 kuyiwa kanyusa emathebethu mhla ka-1 January. Angizokusho ukuthi January bani ngoba maku-1 January nje kusuke kunalo mcimbi. So uma ehamba-ke ngomhla ka-10 ngibukile ukuthi ngaba senzi iqiniso noma ngaba senzi kahle. Abantu bengeke sibuke kahle ukuthi uhambile thina ngala bese sithi siyamngcwaba siyaqhubeka nomcimbi. Vele ngokwefiso zakhe ubehlala ekhuluma ngoba kumina ubaba omncane. Baba omncane njengoba ngithi ubaba nje mina ngizalwa alamana naye. Shuthu baba omdala. Baba omncane nje baba nje ngibiza kanjalo. Ngase ngicela-ke emabhungweni nasemphakathini ukuthi no umhla ka-1 usufile. Ubaba usezakhela ihlahla. Walenza la ngomhla ka-20 njengoba ezofihlwa ngomhla ka-20. Uzofihlwa ngomhla ka-20 kuMgqibelo. Sahlala phansi nabafowethu, sahlala phansi nobaba abasekhona, savumelana ukuthi namabhungu esigodi. Umdlalo wangomhla ka-1 asujike siwenze ube mhla ka-20. Senze ukuhlonipha yena ngoba naye ey'nkulumeni zakhe zonke nje ngisho ngisakhula wayethi akafuni lekhala kuthiwa kwasho nojikijela ufuna yena kujatshulwe kusime ingoma kushelwane kwakhiwe imizi ngoba vele yona bekuyisport sakhe leso. Ufisa yena engathi nje engaphelezelwa amabhungu ngento abeyenza. So sabona ukuthi cha ngoba vele uDisemba iwona lo and kusela amasonto amabili kube umhla ka-1. Asijike lento umhla ka-1 uhlehlele kumhla ka-20 Disemba. Noma kuwumngcwabo kodwa asivele singakubizi ngomngcwabo. Akube ihlahla. Asikubize ngehlahla. Sicele futhi kubabhemi bonke ukuthi uma ukuthi bebeyimisele ukuze ehlahleni njengoba behlale beyimisele nentombi bangayishiyi. Abebezohloba bahlobo, abebezophatha amahawu bawaphathe. Umuntu enze yonke inhlobo yento abefisa ukuyenza afike emdlalweni njengoba bezofika emdlalweni. Bashaya ingoma benze yonke into. Okuningi sizozama ukubhalansisa khona laphana kodwa ebesikufisa ukuthi ngathi iy'pani ngasheshe yifike. Ngoba manje kuyihlahla elihlukile. Kunjalo mbo. Kuyihlahla elihlukile alifani namanye amahlahla. So ukusheshe kufikwe kungasenza nathi ukuthi sazi ukuthi yini okufanele mayenzeke ngaleso sikhathi. Kodwa kukhona ukuthi sifisa thina intombi nensizwa bafike bezophelezela ubaba. Bengamphelezeli bezokhala, bemphelezela ukuzojabula ngento ebeyithanda.
uzojabula. Ngiyazi ukuthi kuzobe ngebona bodwa la leli hlahla lizobe linomehluko njengoba lizobe linomehluko, kuzobe kunomama asebashada ababehamba naye, kuzobe kunogogo ababehamba naye abazobe bekhona, kuzobe kukhona ngisho abezepolitiki. Bonke labo bantu bamukelekile. Ayikho specific emabhungweni kuphela lento, kodwa ngiqinisa kakhulu emabhungweni ngoba iwona azofika enze lento abevele yenza eyomdlalo. Okuyiqiniso elikhulu-ke lelo mbuvu ukuthi uJikijela ube umuntu wabantu futhi ulindelekile ukuthi ngempela iy'nsizwa zibe khona nomama, njengoba usho ukuthi uke kwahamba oma wakho before and kanti nawami futhi kade ngixoxela enye insizwa kade ngihamba nawo ukuthi owama una-64 years, kepha ubaba uJikijela wamfica esekhona futhi endimeni, okusho ukuthi insizwa ebe negalelo elikhulu kakhulu la esisokeni. Siyacela futhi nakhona iy'nsizwa ngempela ukuthi ake ziqikelele isikhathi ngoba impela leli kuzobe kuyihlahla elihlukile. Mbovu sesivala kuyikhwelo ofisa ukuthi uligcizelele, ngaba yiliphi njengoba sizofihla ubaba njengoba besabatha? Iyona le bengisho ukuthi ihlahla njengamanje umuntu olimele mina. Imina olimele ihlahla. Uma usuke ubona ihlahla nje lisuke lifoundwe yimina futhi ngisuke engekho umuntu ongemva kwami ongifandayo. Ngisuke ngibuyisela emphakathini wangakithi. So kungangijabulisa ukubona leli hlahla kungabe ukuthi kulonyaka likho libe khona kodwa libe ngomhla ka-20 lo ngicatshwa kababa, kwenzeka yonke into kahle, yonke into ngendlela nje bivele izokwenzeka ehlahleni. Lokho kungijabulisa. Abantu basheshe bafike ngoba ukuphuza kwabantu kufika ngoba ihlahla engekho normal kahle kuzokwenza mhlawumbe ukuthi ispace uthothe umuntu angasitholi kahle. Ngiyafisa ukuthi amabhungu nentombi nabo bonke lokho engikukhulumayo sivumelene nabafowethu, savumelana namabhungu esigodi ukuthi cha, ihlahla ngomhla ka-1 alisekho, selingomhla ka-20 ukuphelezela ubaba uJikijela uMduvusheleni. Ubendele mbongo kwabafisa somahashi ukubuza, mhlambe banembuzo, mhlambe kungaba khona i-contact abangayithola, mhlambe khona abafisa ukuthi babuze, noma makhona abafisa mhlambe ukukudlulisa, mhlambe kukhona uhlelo olukhona abangalenza, makhona into efana naleyo. Mhlambe makukhona abafisa ukubuza into engingayenza, ngingabanikeza inamba kamfowethu ngoba ngumuntu obhizi mina. Ngicela ukubanikeza inamba kamfowethu uyena ngicabanga ukuthi bazotholana naye, ubizwa ngoHloniphanani. Inamba yakhe ithi 081 081 892 306 7. Nathi futhi yesibili. 073 035 55 09. Ngizocela ukuthi Mbovu siphinde leyo kuqala sithe 081 892 bese kuba 3067. 081 892 67 bese kuthi yesibili ithi 073 035 5509. Siyabonga kakhulu somahashi, siyafisa ukuthi engathi ikhehla lingafihlwa ngesizotha nangendlela ebelifisa ngayo. Amabhungu siyafisa futhi ukuthi aphinde aphumelele ngobuningi bawo kalo zonke. Abasiphoxekile mangasangafika. Siyabonga kakhulu somahashi. Thank you.